Siyakhulekela emakhosini akube njalo madoda adosa abantu madoda imali madoda ezizo zonke zomhlaba madoda adonsa esizweni ehlukile. Kunjalo silapha eSouth Africa ezweni lokuhlupheka ezweni lona. Lonakele izwe. Hey, ungakhohlwa phela hlezi nikala kayigubhu. Igubhu azona igubhu zokuthi silethe imali noma ulele. Abantu bengifonela kusukela bakhala kayigubhu sinazo ingcabo zemali, ingcabo zenhlanhla. Khuluma ngeingcabo nayo songcabo. Ingcabo esigala amafutha ayilwane lezithizeni, imithi lethizeni. Phakathi ke nemali sayifaka ke. Nangu lo muthi wami, nangu lo muthi. Uwo lo muthi lo. Abanye sebephumelele ngawo lo muthi ukuthi bagcatshwe nje kuphela. Banamathenda abanani bafuna ukungena ezikhundleni kuyale nale. Nangi ushisa ke mina ufazi bayethe ngisho ngiyawushisa manje bakhosini. Yebo kunjalo khehla kunjalo ke ndoda edosayo kunjalo ke madoda kumakhulu afana nomhlaba siyakhulekela amadoda amakhulu. Na ushisa lo muthi uyinyanga uyakwazi ushisa nje emalahleni. Umemezela konke okufunayo. Awukhethile ke noma unani nebhizinisi uyakwazi ushisa lento le. Uyishise nje. Nanoma kanye ngenyanga. Iyasebenza lento. Niyakhohle ukusubscribe lapho phela. Sofundisana nje lokunene. Ngikhona ke ngise Eastern Cape elisisika abantu kudala bebuza abacani ukuthi kwenzakalani. Ngiyafumaneka Eastern Cape ngiphathi baso kangwane. Baso into edosayo. Yeah. No time nanhlanhla mina into zama sengihambeli kahle wara buya la. Semapondweni Eastern Cape elisisika. Ku-083 ngiyatholakala. 5969 096 ku-064 55 99 168 ngiyatholakala. Subscribe lapho ngifonela ungaphe ukukhuluma in qonde nje uyazi into oyifunayo mawuthinta mina. Uhlophe lo. Ngizawugana manje ngigayela nina ngisezansi Eastern Cape Mampondweni. Ungakhohlwa ukusubscribe phela. Ngiyanithanda mina. Nangu umuthi siyobakhuphula ngawo. Siyabonga.